indoda yethu sizoyishare njengoba senza sizoyishare. Wena oyena indoda ethi yakho nayo nje uzulandelana namadoda abantu uzuvuza ufuna nje uzokuexpose uvele noma TV onayo yakhe indoda iyona le sisherayo nje indoda yami yajwayela mina kodwa yajwayela kodwa yajwayela. Ngiyanibingelela nonke ababukeli be-Black Life TV kuphi nakuphi la kufika khona lo mbukiso. Igama lami nginguStufuza Dlangamandla Zulu. Le show lesibiza ngokuthi umfunani umuntu wami. So-ke usisi njengoba ehleli la eceleni kwami kuyacaca banzi ukuthi khona into entsha angasayiqondi ngo-person athandana naye afisa ukuthi ayiqonde and azoyiqonda kungesikhathi esingakanani. So-ke asike simuze ukuthi ingabe usiphathele ini. Sawubona? Yebo sawubona. Kunjani? Ngiyaphila. Ngiright nami. Ivoice yakho nje sidalo. Ya nginje sidalo. Okay, uyakwazi ucula? No, angikwazi. Kodwa ayekho umuntu ongacula eshaweni. Amanzi mayibanda kahle akekho. Yeah, eshaweni. Akho umuntu sayibona uBeyonce so. Uma bale hleli naye? Uhleli noMamhlongo. Oh, okay. Ubuya kuphi ukuhlala? Ngiqhamuka esigodini kuthiwa eSehlanzeni ngaseKitteridge. Oh, okay. IKitteridge konje ngakuphi? Moqhubeka ngako Campbelltown. Oh, okay. So ngicela nje sivele sihlale phezu kodaba ongichazela ukuthi yini le entsha oyinothisile ngomuntu wakho ekade ngenzeki sonke lesikhathi njengoba uhleli nami la namhlanje. Hey kuningi kodwa ngizosho few nje akasenasikhathi sami akasangithintathini ngendlela bengithintathinayo izinto zishintshile usehleze nama excuses nje yabo sehlezi nama excuses ifoni yakhe angisayithinti sinoma kanjani sinama password kanti ne access kuyo yonke into yakhe. Mhlambe mase sibuyele emuva ungichazele nje ukuthi nahlangana nini kuphi kanjani? Sahlangana back in 2019 bengise dropeni ngithunya umama then wang approacha ngangise spa and he offered to pay for into zami ngachazela ke then wakhuluma nomagama ambalwa sanikana inamba then from then ke saxoxa kwa right ngazwana ngithandeka yebo. So kusuka ngo2019 kuze kube imanje ubungakazi uzombambe nomunye umuntu? Bengimbamba kodwa bengaze kube into serious njengamanje ukuthi njengathi sekwenzeka kodwa. So njengoba uthi awusakhona ukuthinta ifoni yakhe okusho ukuthi uke wakhona ngaphambilini. Yeah. Uma ngabe kuthi uyayithinta ke sekunama password mhlawumbe uke wambuza ukuthi hawu yini manje sishintshile ufihlani kanti inde sefonini uke wambuza noma uthule uyabuka nje? Inkinga angena umuntu ophezulu noma othanda ingxabano so ngitholi ngiyayibukela kodwa yeah. Nihlala nonke endlini? Nohlala sonke ngiyamvakashela kubo nje. So mawumvakashela ukube awubi nokuthi umvakashela usuku olulodwa mhlawumbe kuba yinsuku? Kube yinsuku maybe isonto ukuthi kusamnandi. Okay. Nina abantwana? Yeah, ukhomntwana uyedwa. Okay. Mhlambe wamfica single or waye matasa nalo matasa naye? Phela umuntu umthatha kumuntu wakhe so ngamfice ekhona. Bekhona labo abakhipha one ka1 intombi yakwabo kodwa nje so okay. So njengoba sinikezile ke inamba kaSisi ngifisa ukwazi ukuthi uyithathe kuphi nini kanjani? Izinto zo social media. Because usuvalelekile phela efonini awusakwazi ukungena. Wenze njani? So I was scrolling on TikTok the other day ngibuka nje ama video ngiyibhorekele nami. Bengithi I saw this account yaLosisi and utheke umuntu wami uThemba uthekile lapho benza challenge le amathandane so le yokudla uRock Paper Scissors and ngabona lapho mangithi ngiyangena and maningi ama video abo nje uyabona ukuthi bayathandana bayajola. Oh usisi opostayo? Yeah, usisi akapostanga. So wangena ke kwi-account yakhe walokubuka izinto zabo kwawu2? Yebo bepostile nje bayikhipha ngisho ukuyikhipha angazi nokuthi agcina yini mina ngikhipha sebayikhipha bo soft life nje. Awubona mhlambe izinto zakudala lezi mhlambe kwakwenzeka kuqala
before nina nize nithandane mhlawumbe useyiposta manje mhlawumbe uyamkhumbula awucabanga kanjalo? No, into yamanje because ama-date nezinto ezenzeka manje nje yabo uyabonakala ukuthi no abantu bayajola manje. Ufile kanjani ngathi ubona lezo zinto? Ibe buhlungu inhliziyo yami sisa, ngifuna ngasho ngoba bengitshe ukuthi hayi siyakude nalo muntu sekubuze kubukhana nengane bengalindele izinto ey'kanje yabo sekunje i-disaster yonke le nto. So usisi lo DM-ile wacela inamba yakhe noma mhlawumbe ikhona kwi-profile yakhe? Ikhona kwi-bio yakhe kwi-account. And then uke wazama umfonela? No, ngi-inboxile ku-TikTok sabingilana kahle soon as ngifake indaba yokuthi uThemba Mazila kanjani wangiblutika. I think uyazi ngami kodwa anginayisho cause wangiblutika nje waphuma kumina. Singakho-ke ngibhalela ekhaya ukuthi ncane ngisize ngingitracele yena ngizwe kahle istory. So sizamile ukuxhumana naye and simtholile and ukhona njengamanje, so angazi noma ukulungeleni ukuthi ukhulumisane naye ubuso nobuso ngoba phela uma uyikhulumela wena naye yedwa uyakublutika. So ngicela nje ukuthi ukwehlisa umoya then ungivumele ngimlanda. Okay. Usilandelayo. Alright, sibabuyele lapha emakhaya siphinde sinamukele kuhlelo esibiza ngokuthi umfunani umuntu wami. Nangako usisi okuyena esimcelile ukuthi akasijoyine ukuze ezocaciseleka kabanzi usisi ongibhalelile kwishow le ethi umfunani umuntu wami. Sawubona kunjani? Ngiyaphila nami. Mabale sihle naye? Ngcongo. Baba Ngcongo kanti? Phambuka, okay. Uyamazi usisi? Ubuya ngokuhlala? Oh, okay. Njengoba ula kuningi usisi kinga nakho angaka-understand muva nje nomuntu wakhe. So ngicela ukuthi umlalelisise kahle ukuthi ukubizeleni and ufisa ukuthini kuwena. Imibuzo nemibuzo angase aqondane ukuthi akubuze yona. Ngicela uphendule ngoqiniso. Ngicela ukukhulumisana. Yes. Ngiyabuza ukuthi awungazi. Nginenkinga la, I'm sure umuntu wami uThemba the one nje dating posta nje naye ku-TikTok. Yeah. Uba wengane yami leyo and ikade sasikhula. So ngibone ama-video on TikTok and niyajola niyaphusha nje umjolo right. Inkinga yami-ke lana hayi nangimina sekuyabheda like akusasekho le close kunenkinga ninganasayondle kahle sefuna ukulandela. Ngicela ukubuza nje akaze akutshele ngami. Lutho. Wena wazi niqale nini ukujola naye isiqale lapho emhlabeni? 2020. Kade ngaqala nangani? Asinangani. Siyajola nje. Ngithi bandle sisi bengifuna ukutshela ukuthi ayami ukuthi mhlawumbe khona akuthembisene ukuthi uzokushada nayo yonke le nto. Bengicela ngokwami for the sake of umntwana ukuthi sengiyamazi lo muntu la senginikele kuyena ukuthi ngizokushada impilo. Sacela bandla yabo umyeke yabo uzithole lakhe indoda kose ngisho ukuthi wawengane yami usethathiwe ngoba hayi le nto yena phela ingiphathe kahle ngicela sengivuka o-BP nohaha ngimncane yabo. Ngithi sacela kahle ngesihle. Tshela nje indoda yakho ukuthi nje uphumile kuyona. Uthi mina ngimyeke mina. Ngimyeke. Ngomyela? Cha umyeke phela ngoba sengixoxile sengiyasho ukuthi eyami indoda like eyami. Uzomshela noba kanjani? Somshela. Bengithi ngize kwena ngesihle lakhe sokukhulumisana njengentombazane lapha yasazi lelo sami. Ngiyachaza ukuthi sinengane akasaqala asenzi kahle nasenganeni. Manje masuzongikhulumela kanje hayi ngathi asizozwana ngempela. Ngathi ngempela ayizoshayisana. Ngokuthi ufuna umyeka ngoba owami nami angithi nami owami. Nawo owami. Uyakunika isikhathi sakho, niyabonana ngesikhathi senu nathi siyabonana ngesikhathi senu. Wena ilathi lento ukuthi uzomunye umuntu wesifazane ngihlangene nokuthi akasenaso isikhathi sakho kanjani wara angihlangene. Usho ongeni ngesilo sami ukuthi sengiyachaza ukuthi like ku right mokhezo umuntu wesifazane. Yazi ukuthi semhlabeni lana siyashare, yonke into sayishare. Wena right nje uthi ushare umuntu ushare indoda yomuntu. Awekho inkinga. Nginayo nje inkinga ngisho encane. Sisi ngibona isimilo sakho nje
Usibeka phi leso? Isimiso. Konke kuthiwa isimilo. Hayi cha uyajwayela kodwa. Kulungile phela. Imini ngijwayela yangithi akwena. Yini indoda yethu. Sizoyishare. Njengoba senza sizoyishare. Wena oyena indoda ethi yakho nayo nje uzulandelana namadoda abantu. Uzuvuza ufuna nje uzokuexpose uvele noma TV onaye yakhe indoda. Iyona le sisherayo nje indoda yami. Uyajwayela mina kodwa. Uyajwayela. Uyajwayela kodwa. Uyajwayela kodwa. Uyajwayela. Ngoba hayi ngoba sisazodila nawe. Sisazodila nawe ngeke ngivume nje mina intombi ngeke ngivume nje ukuthi ngithathelwa ngizothini ngikhishwe enye intombazane special wena. Hayi ngeke. Ngimuhle mina ngimuhle mina. Alright. Yebo ngimuhle nje kahle kahle. Usho into akutshela yona leyo uyamkhola nawe. Njalo hleze ngitshela. Manje ubona ukephi nje in future naye. Kumele ithi nixoxe ukunqabela esifubeni sikephi. Sishadile kuyimanje usibone. Sishadile enkantolo ngomlengezi lona. Nje. Nabhala. Shuthi sabhala. Usamncane noyinikele abafaneni. Oh. Yenze yini ndona? Nibhale nini? 2020. Oh, nibona 2020 phela niyabhala 2020. Sabona nango. Njengoba senizohlukana nje ngoba sengiyazi indaba yakho uzomisa kanjani. Njani zohlukana ngoba sengiyazi indaba yakho nokubhala nani sizoba umuntu divorce umncane nje. Ngeke sizehlukana so sihlukaniswa kodwa ngisazodila nawe. Off camera ngisazodila nawe. Sihlukaniswa ukufa. Bengifuna ukubona face to face ngikwazi ukugonyuluka. Bengithi mhlawumbe ngizothola iclosure mhlawumbe sokwazi ukuzwana sixoxisane abantu besifazane ngiyabotha hayi awunangqondo njengama isazobonana sisi. Ngibonge nje ukuthi angitholele wena ngabo abaseduze azoxoxisana mina nginangqondo mina. Bonakala kanjani? Onazwela onangqondo nje. Mina angqondo. Uyazizwa kahle ukuthi angikhuluma nawe. Awungizwa kahle. Mina yimi ungenangqondo. Yimi ngqondo. And futhi onayo isimilo ngiyakubona kokwenkomo. Isimilo ngenazo. Uba igama lamuntu wenu? Themba. Themba Mkhize. So manje sekuthiwa sikuyenzeka siyamfonela. Angavuma ukuthi ubhalile naye. Angavuma. Phela mina ngayazi lento ngoba nguma wengane yakhe. Mengabe mhlambe mekuthi usikazi nawe indaba zokubhala. Angeke uzowazi yonke into ngayo. Uke wakutshela kona ukuthi unayo ingane. Akasho ngolutho. Uyabona uba isilimo phansi kwami nami ucabanga nje la. Uba isilimo phansi kwami nami bawume amenze isilimo. Shuthi siyilima sokuthi. Shuthi uyena osenze ilima la kahle kahle. Kazokanzima. So usazoqhubeka ukuthanda noThemba? Hayi ngeke ngikwazi sekwazi nokuyobhala emankantolo vele into zethu into yethu bisidade nje simfuna isizwe. Hayi sifana. So uzobadedela bathandane. Ngamthathe. Otherwise ke mekuthi yena mesimele ukuthi wangazi uchoose liphi side kodwa mina ngokwami sengila ngifuna inkinga. So uya give up. What about umntwana? Uzozikhulisa. Eyona kuhlungu umntwana kuba phela bese eqala eqhela kena. Yabo ngenxa yakhe lo. Yabo eyiningi nje bengasazenzeli. Isikhathi sethu akasitholi. Angikaze phela ngizomisa kanjani. Benginethemba ukuthi mengiza la mhlawumbe sizixoxisana nosisi sifike conclusion right sibonisane kodwa manje angikaze ngibheke awukazi nje wena uzubone lutho imali uThemba ufakile kweni ngimgcine ifakile beza kwena uyifakile akayifaki mina ngiyazi nalo bengizobuza phela mhlambe akayifaki ngisho angazi fanele senze njani but bengifisa ukuthi uThemba simfonele si-check yena esayidini lakhe ukuthi uyimisele ngani and njengoba uthi uyamshiya njengoma wengane yakhe senzoqhubeka kanjani ephila
So angazi noma nginganikezela igunya lokuthi simfonele sikhulumisane naye. Ungamfonela. Ngifuna ukwazi ukuthi kwenzakalani and ungakephi ngoba engikwazi ukuqhubeka ngibambezele ngaye kanti no-business enye izinto esinazo. Kumanje uyasebenza noma uyafunda? Uyasebenza. Akekho emsebenzini manje? Cathi u-off ngoba ngey'nsuku zakhe zokuba off. Okay. Ngiyacela ukuthi sinikezeni ifoni simfonele. Kuthiwa u-off ngisho? Yeah. Kanti iziphi ezinye izinto abuye webhizi ngaso may-off? Iyacaca ukuthi kukhulu kwethayo engingakwazi. Ayisho ukuthi uMatasa. Hey. Shuthu Matasa. So-ke ungabe uhleli ekuthenini uzohlukana naye noma mhlawumbe ukusho lokho ngoba nakho ukwatile ngokwamanje since usesekhuluma kanje ukuthi ushadile naye. Angikazi ukuthi ngicabangela nami emotions njengamanje kodwa ngicabanga ukuthi nase kuthiwa sithola ithuba sakhona sibathathu uyachaza ukuthi uyimisele ngempilo yakhe mhlawumbe nami ngingase ngithathe esinye isinqumo kodwa kwamanje akusakwatile ukuthi ugcina futhi ngingamtholanga ngizomezwini lami ngoba ngeke ngikwazi ukuphila kanje. So mangabe umthola athi yena umthanda noba uthi usho uzoqhubeka naye. Ngizophuma leyo nto hayi into kanjalo. Angezwe ivumile njalo. Ngizophuma. Okay, so shuthi le ndaba ayipheli la. Ngisimanga sokuthi asimtholi uBudithemba. So ngiyacela ukuthi ningasidukeli nobabili. If siyanixhuma, ngicela ukuthi niphelele ama phone because fanele sazi nababuya emakhaya fanele bazi ukuthi kwagcina kwenzekeni. Okay. Mbuka lapha ekhaya kuyabuya engazuthi u-part 2 na kanjani uyadingeka ngisimanga sokuthi fanele sigcine sazile ukuthi le ndaba izophelelaphi. Because fanele simuze uBudithemba ukuthi yena esadini lakhe uthini ubathena baba2 noma uzoqhubeka nonkosikazi wakhe umama womntwana wakhe amshiye asazi but ke u-part 2 uzoza kungesikhathi singanani. Ngicela ukuthi ungakhohlwa usubscribe, ulike, ushare mina ngiyithanda kakhulu. Bye. It's the Black Life TV.